Kuhlobo lobugebengu sebuthanda ukukhathaza abashayeli bezimoto lapho izizwelaboya zisebenzisa izinto ezihlaba sasibikili zijikijele ngamatshe abashayeli abasuke benganake lutho. Lokhu ke kwenzelwa ukuthi ke behlise isivinini bese bebanjwa inkunzi. Kanti ke umshayeli wetekisi oneminyaka engama-57 obudala wahlaselwa wadutshulwa washona ngabasolo ababili emigwaqweni u-R566 phakathi kweMankawu neBrits ngenyanga edlule. Imoto yakhe yaqhuma isonto emva kokunyathela kusasibikili okwakuchithwe emigwaqweni. Modi taxi. Uthi lolu hlobo lobugebengu lubaphazamise kakhulu ekutheni bakwazi ukuthutha umphakathi. Abashayeli babo abasakwazi ukwenza umsebenzi wabo ngendlela kanti nomnotho uyaphazamiseka. Ngempela sonto edlule kubikwe izigameko ezifuzelezi ezingaphezulu kwezisishiyagalombili emgwaqweni u-R513 phakathi kweCamel Drift neKhalinan. Kusolakala ukuthi esinye sezisulu salandelwa ngabathize ngemoto sabanjwa inkunzi emva kokuthi sahluleka ukushayela siqhubeke nohambo. This was the first reported incident where a victim was followed by a vehicle after being spiked. As a community, we will not allow these criminals to impede on our freedom and will work with the authorities and other stakeholders to do whatever it takes. Izindawo eziqinisekisiwe ukuthi zinalobu bugebengu zifaka phakathi umgwaqo onguThelawayeka u-N4 phakathi kwePitoli naseMalahleni, i-N4 ebheke eBrits, u-N1 obheke enyakatho naseningizimu ngasePhumlani Toll Plaza eWarsmatal uma uphuma kuwo noma ungena kuwo. Kepha ke amaphoyisa athi ungenelelwa kwawo sekuthela izithelo. Those whom we have arrested, they are still behind bars. So we will continue to implement our plans to ensure that we deal with those who are putting the spikes at the roads. Abashayeli bezimoto baxwayisa ngokuthi bahlale beqaphe njalo baphinde bagweme ukushayisa izinto ezimi njengamabhodlela oplastiki emgwaqweni.